sanibonani ninjani ngethembe ngiyaphila njengoba nibona ke manje namhlanje angihambi ke ngedwa angithi ngibadedele ngihamba nobani mfowethu Mfowethu uhamba neFraud yasenkandla nembezi into okuziphenduka isiphetho kuphuza mina ngwadolo mfula usikhukhu wasenkukhu sitholakala senzombula sigoqona le basathi njolone le kanti utho ngafika intombi efaya scale mfana le enkandla mfana ke dawuke ngakusho ukunje kulungile babheka mfowethu yaphila ngiyaphila ukuthi mfowethu le emondla mfowethu hayi akukho nje okuningi nokukhuluma kuyasehlula awukwazi ukungabi nayibongo sithini kanti ibongo uthi ngitshela ibongo okuthiwa akunazi ibongo mfethu khuluma noSikhutha sethamba umfombe yafana umthamo nenyama zimkoda ugcwala amakhasama zama zimudla izinje zimshikazi imphose ngale ofenisi umahla abadlule njengenalithi ushandele intombi zababhemu ungahleki mfethu mhlawumbe neyakho ngishendeza nayo hayi ngiyanizwa bafethu so kumuntu ongazi mhlawumbe ngizonibuza umbuzo odwa ngizoloku engiphendula kanje yabo so kumuntu ongazi mhlawumbe njengeFraud nje yasenkandla ukuthi ubani wenzani udume ngani kahle mfowethu Fraud nje yasenkandla kodwa umfana nje semncane usuka ngapha enkandla owaziwa kakhulu ngetemu lezasewolisi noma owaziwa kakhulu ngegroup yezasewolisi aphinde abe netemu futhi elithi kulungile babhemu aphinde nje ngilapha nje ematemini angisumculi bese ke okulandeleka muva ngigcine ngiba uMC kodwa nje ngilapha kakhulu ematemini nasekujabuleni nje umfana ojabulile ngazo umfana ojabulile lathi ubese ke wona mfethu uSikhutha nje umlandeli weSikhova inkosi yoMaskandi angidume nje ngalutho ngaziwa nje ukuthi ngilandela inkosi yoMaskandi umthandeni umfo wamanqele lokho nje ngidumile ngayo awuswaneni madoda manje ke kuthini futhi ngiyakhuthala ngoba nobabili ngabalandeli beSikhova ngithi so kuthini ukuphawula kwenu ngalokho abanye abathi iphina abanye bathi seza abanye ngalokho nje asekukhiphile isikhovo kwamanje okuthiwa iFront City ngiyacabanga isihloko sakhona ngithi uthini nje ukuphawula kwenu mfowethu engakusho mina ukuthi ningabaphenduli futhi yashisa kakhulu ingoma laphana ihamba kahle uma sikhuluma ngoma eshisa kwe asikhulumi ngokuningi sikhuluma ngeinamba zayisholo flow kwa uma uscroll laphana enkundleni ama video ayisholo akukho singakusho ukunje yashisa imlilo straight zonke futhi ingoma ziumlilo njengoba sazi ke nathi ku EP sengaze uqonda na zonke ingoma ziya ngokuya ngokwama level kodwa nje ziumlilo zonke futhi lokho akusho yithi bonakala khona laphana enkundleni futhi alright ngithema ngicheka lapha kuma socials ngiyadideka asike sixoxe ngalolu daba lwecash send hayi yini cash send nakho sophuthelwa amathuba omsebenzi phela sonke siyazi ukuthi icash send yini manje ngiyaxaka lapha kancane kuthiwa cash send khulunywa ngani hayi baba le daba kacash send hey akuleqecebala nje lokuthi ngoba ingoma zeSikhova ixakile nje lapha ku TikTok bafu yabo so manje makubonakala udlala ingoma yeSikhova kuthiwa hayi ungelile ucash send kuloko kuthiwa ukhokheliwe bawudlala hayi cha siyakhokha iSikhova ngoba baningi abantu abadlala lezi ngoma uTikTok nje mawungena awuweqi kabili kathathu singangenanga iSikhova bese kuthiwa hayi ufaka imali ufakela ucash send hayi ngiyakuthola okay ke before sengikhohla la sizokwenzani kahle la yini esihlanganisile ke mhlawumbe ukuchazela nje abantu ababukayo besibona sesila senigezeni sonke kanje sizokwenzani kahle mfowethu la sekunjabulo noquality balethe uLundi eGoli iactivation nomcimbi ozobe useGoli ozobuSolundi ngalesa sikhathi sika December kodwa njengamanje bazo activate la eGoli base batha iFraud awusondele uzophatha uhlelo sase ngase ngathi amadoda ayikho into engayenza ngathatha nayo inkunzi yami imanager yami mfethu uFraud into akutshela yona uthi lezi khona lezi intombi zaSolundi beyitrainer nje lapha einkundleni uthi angize kuzoyibona live lezi kumele kahle ngibheka phethe luthi intombi mana ke sengizovala la kunenye into engihlangane nayo namhlanje kuseni noma ngibone kahle ni poster yakho ubukhuluma ngomcimbi ngabona sekunokhuzane khona lapho